Sanibonani la uwantshuphakama, nibingelele sifundo. Usale ngaphandle uDSD lapho khona uGatsheni eshaya ikhanda kuLwa. Sacela nje mbukeli wethu ukuthi ulike, ukhomente, usubscribe, ushiye nje uvo lwakho ngaphansi comment section. Sacela nje siyiwantshuphakama, isicelo sethu nje ukusubscribe nje mbukeli wethu. Esiniphathele khona-ke namhlanje mbukeli wethu. Ukhale ngaphandle uDSD lapho khona uLwa ephosta ukuthi unoGatsheni. Akuqondakali-ke ngabe uLwa useyithathele-ke uGatsheni, uthe nje sekufeziwe. Ubese ebonakala-ke uDSD ekhomenta ngaphansi kwey'thombe lezi oy'bonayo mbukeli wethu ukuthi uLwa uyakwazi ukuphula inhliziyo yomuntu. Kusolakala ngathi uDSD ngathi ubesayibhekile le ntombi uLwa uNdlukulu. Uzokhumbula-ke uLwa uNdlukulu udume laphana kakhulu kwi-studio senkabination lapho khona eno-Big Zulu ejwayele ukukhipha nawo, owaziwayo nje kakhulu mbukeli wethu. Le ntokazi-ke ibe isibhala nje ephejini layo ukuthi inoGatsheni sekufeziwe, okusolakala ngathi uGatsheni useyinqobile uthando le ntokazi. Siyacela nje ushiye uvo lwakho mbukeli wethu ngalolu daba. Ungakhohlwa ukulayikha, nokukhomenta, nokusubscribe-a. Ngiyabonga.